Ay jo umuntu ukhathele yazi. Ay ya. Eh eh. And then bafo lintsanga uthi Come on mfethu. Ethi ngicela ispace ngingwa. Hawu sikhambani bafo. Ethi ngicela ispace mfethu. Kanjani manje? Ngicela ispace. Kanjani manje? Why ungishutha nje? Wena ufunani phezu kwendlu? Sindaba yakho. Indaba yami ngoba ngiyakufrustana uthaka. Mfethu azi le nto ingizakalele ibuhlungu mfethu. Khambani, tshela mina uthaka. Yini? Mfethu kahle kahle bengi bengithi kumanje ngiyasiphonsela phansi. Mfethu mina sengikhathele. Sengikhathele. Wena tshela mina khambani uthaka. Mfethu. Yonke le nto eyenzakalile. Yini? Tshela mina. Cheer out. Imali. Bakuxoshile uthama. Khambani. Mfethu umatric wami awuhambanga kahle. Angiphumanga ephepheni nje. Kahle kahle I need to say angiphasanga kahle kahle mfethu. So manje mfethu sikhona sikhona isidingo sokuthi ngiphile. Angifethu angisiboni isidingo. Awuthaka ukuthi awuzange uphume or uzange uphase. So manje ufuna ukuzicisha. Ayikho endlula leyo. Ngiyasiphonsela. Okay, before uziphonsela uthaka. Mawuceda ukuziphonsela bese uyafa and then khambani ke. Uphasile. Isidingo za bengihambile ngiye endaweni yabantu aba abathulile ekunekuthula. Awuyilapho. Umoya wakho uyoba la. Uhamba nalo moya wala emhlabeni. Ngiyakuphonsela. Awuthaka Ngiyazicisha mina. ukuthi awuphumanga or uphumile. Impumelelo ifika ngezinye indlela. Where there's a like indlela mfethu enzima leads to a beautiful destination. So hayi yonke into mfethu yohamba kalula. Njengoba ngisho, njengoba ngisho wathi easy come easy go. Uchaza ukuthi mfethu ngase ngingayenzi kahle esikolweni and then empilweni bese ngenza kahle. Yes. La lapho bafo une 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 point azi bafo. Njengoba ngisho bafo, ungabheda esikolweni kodwa ngapha empilweni la seqala khona ube uphumelele. Kodwa bafo ma inhliziyo yami ibuhlungu bafo. Kuba like ngishonele umzali. The way kungakhona. Akusukuphela komhlaba. Kubuhlungu. Akusukuphela komhlaba bafo, ukuzibulela it's not a solution dawg. Akusi solution awuthaka. Kahle kahle bafo yini ekumele ngiyenze? Ukuthi uthandaze kuNkulunkulu. Pick up your socks. You learn and then you remove the L then you N. Na isikhathi sokuthi uziphakamise manje. Uzo uzongithi uzongiphendulela ubaba ubaba. Uzokuphendula. Uqinisile bafo. Uqinisile bafo. Baba qonkqoyele ngale sinqume ukuthi ngasithatha.